Kubalulekile-ke umsakazi engiphathe kabi mina ngoba hhayi ngoba nakho ngigqugquzela ukuthi abantu bangazwani behleli ezweni. Kumele abantu bazwane behleli ezweni. Kodwa sesijwayele kakhulu ukukhuluma ngokuthi laba bahleli ngokungekho emthethweni eSouth Africa. Nayo inkinga esiba nayo ukuthi amaphoyisa. Mayifika la muntu afika applyele ukuthi ucela anikezwe imvumo ukuhlala eSouth Africa ngoba ubaleke ezweni lakhe elithile, ubalekile into ethile ufuna ukubulawa. Lekhathi applyile, u-applyela ku-Home Affairs. Abese yalima. Bese yafika amaphoyisa nomkhwanazi bamfunisa amaphepha athothi akawana amaphepha ngoba Home Affairs abamphendula. Siyambonga. Mayesefika enkantolo abashushisi abakwazi ukumshushisa. Ngoba ufika lapha namaloya akhe athi nayi proof ukuthi salini Home Affairs ukuthi asiphendule. Sefuna dedele abuyele emgaqweni. Lihlangane naye iphoyisa limbophe futhi. Ahamba enkantolo athi umshushisi iloya yakhe ithi salini Home Affairs abuyele emgaqweni. Sinaleyo nkinga enkulu sina. Njoba ubabona sibaqoqa nje bemaningi. Ofuna ngelilanga ukuze namakhamera kubheka uHome Affairs ukuthi anisibonise naba begela amabhasi behamba ukuthi sibabone ukuthi niyabahambisa ke manje bangaki. And mase yabheka ukuthi kulabo abahanjiswayo bangaka sebeke baphinde babuye futhi. Ngoba manje sinaleyo nkinga ukuthi umngcele lo wethu esakhelene nawo ayikho into evimba umuntu ukuthi angakhosi. So ungafika umshiye la yakho. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. I think it's best to get General Nhlanhla Mkhwanazi his flowers while he is still alive. So people are saying nje ukuthi cha alobe lona ibambile Orlando uyayadi. Yabona umuntu ubone ukuthi lento le ndaba uyayadi. That's why soze waba neslogan sakhe lesithi uNkulunkulu nguye lo oxolela igebengu. Umsebenzi wami ukuthi ngithathe igebengu ngise kuNkulunkulu. One thing about Nhlanhla Mkhwanazi, shas gebengu. So people are just saying ukuthi sesidokhonza wena Nhlanhla Mkhwanazi vele nje ube uNkulunkulu wethu. So people are really saying ukuthi bayobona umsebenzi wakhe and they really appreciate umsebenzi wakhe. La bekane interview la mention wakhuluma khona into ngeke ekhulume because already so khulumile manga eda ngibe ngiyamosha. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I am signing out. Goodbye.